Section 1. Ibasinanga tetase uche tujele busu tebona butsheza phela iphasha phasha umgulukuza umgatagaza umlotho mlotho ngena vele ukhusha ukuthi buka buka ikhulukuza renovate sinorita mama sitashaya uzipha shaya umlana shengise nga baby ngela shumayela yoba yoba yo beka manje tetase betetase le phasha phasha umgulukuza ibathi umgulukuza ibasinanga tetase uche tujele busu tebona butsheza phela iphasha phasha umgulukuza umgatagaza umlotho mlotho ngena vele ukhusha ukuthi buka buka ikhulukuza renovate sinorita mama sitashaya uzipha shaya umlana shengise nga baby ngela shumayela yoba yoba yo Renovate sinorita mama sita shaya uzipha shaya umlano ukhululeke ngisebele uphethe mina mama sita uphethe mina mama sita uphethe mina aphethe mina mama sita uphethe mina uphethe mina mama sita uphethe mina uphethe mina mama sita uphethe mina uphethe mina mama sita uphethe mina aphethe mina mama sita uphethe mina ebathini indlela baphile ngayabaningi yabahlula iningi lalabantu alingene ecaweni bakuphi ngithi bakuphi labantu abanjena indlela baphile ngayabaningi yabahlula iningi lalabantu alingene ecaweni bakuphi ngithi bakuphi labantu abanjena abanjena yeah labantu abanjena ngithi bakuphi labantu abanjena Are you hosting a party? Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust.
you hosting a party? Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust. Yo, a section man, igama lami lelo, yo. Ibasifundele abantwana emafatini kuduzela abasubhuzukile basunyefekile usesha bathi uNkulunkulu vele bukubuku sikhalakhala ubusabatha besiphiwe vele uburakaraka sabawela sabalana labantwana sheka smarti namashida sabawela uNkulunkulu ngcela indlela mamele ukuthi vele usekusha kuze ngani ntumisa umadumane vele baza ngapha tipipile ngamani uNkulunkulu uthathe mina kuphela uyekele lapho ngithi vele ngihamba nabo ashaveni bafethu ajabulela impilo ashaye kanje lapho ithi vele ngibangena ashaveni ashaye general ashaye general mama sita ngibone wena mama sita ashaveni man bana wale ngimani usondela nje maka ngangena esikhuphini kwasha amagama nami ngamangala kanti nginomejiki namanje ngazi ngivelapha mina ivelaphi lethelenti highost hayibo maduzene ngicebe ngijabisa abantu suku bonke bangalali emakhaya every time njalo masingena u-adway makhalina malambi ibhasila belungu ligcwale lingawele emgodini wozani bomngani wozani bomngani wozani bomngani bomngani engithi nami ngizokhula uNkulunkulu uzokhuphula mfana ngithi ngizolunga nami ngisazojabula nami ngizophusha mfana ngifanele ufona ngijayivisa amabhutshwa ngibenqokela ukudura sabe sijapha siloko silalela isijapha siphethe nabantwana ngapha sigibela ifura bayibojabula abanye mabecasuka mina masengibusa kodwa bonke bonguka kodwa bonke bonguka kodwa bonke bonguka kodwa bonke bonguka mina masengikhuphula bonguka kodwa bonke bonguka kodwa bonke bonguka mina masengikhuphula Jamon, ngamalam lelo baba. Jo. Seka bebekile umntwana this is fucking trouble. Itsotsi dlala bazi mina ngiswena indaba kazi. Itleva manje uhlula bona mfana fucking possible. Udala mina choose udinga imirikini ngwini imiguri call me Mr. Introvert imirikini. Seka bebekile umntwana this is fucking trouble. Itsotsi dlala bazi mina ngiswena indaba kazi. Itleva manje uhlula bona mfana fucking possible. Udala mina choose udinga imirikini ngwini imiguri call me Mr. Introvert imirikini. Asekunjalo manje indaba idalekile yabona abaningi ngathi badidekile kanti nempi seyisukile shubi mina sengishelile ukuthi ngizebamba iqine ngiyaphokophelela phambili noma kungaba nzima kanjani kuzokusiza kanjani ukubalekela into kumele iqonde kusemhlabeni lana abantu abaningi mebehlabangezana ningqinamba bavele balahla kulo uzibuza ukuthi umuntu inganacabangela kancane Seka bebekile umntwana this is fucking trouble. Itsotsi dlala bazi mina ngiswena indaba kazi.
Itava manje usula bona mfana fuck impossible. Udala mina choose udinga imirikile. Ngwini guri, imiguri call me Mr. Introvert imirikile. Seka bebekile umntwana this is fucking trouble. Insonto idlala bazi mina ngisweni indaba kazi. Itava manje usula bona mfana fuck impossible. Udala mina choose udinga imirikile.
Uyambona lo mntwana masingena uyadansa uyabona nje ukuthi ufuna ukufaswa iflop ukuthi imali yephi ayikho ushaya get down ekwasa hayi lo mntwana mina ngiyamungena kuthi ngihambe kanjani ngizokutshela amaphiya sizoyiceda ayinele body wayijukutsha ngiyakhuthala nawe seksha uyazibonela nale fika wayijukutsha. Hey, come back, never bamba lapho bheka manje thukutsha. Ngifana lapho ngifokasile ngoba hi blessing. uNkulunkulu ngithethelele ngibashayela inamba. Dala bangihlula kuvuke mina ngivuka inkinga. Besibaleka fana ngithi kusakhula. Sosifondaha babaleka bathi thwi. Hayi labantu bebengcela thukutsha. Thukutsha. Hey, come back, never bamba lapho bheka manje thukutsha. Ngifana lapho ngifokasile ngoba hi blessing. uNkulunkulu ngithethelele ngibashayela inamba. Dala bangihlula kuvuke mina ngivuka inkinga. Besibaleka fana ngithi kusakhula. Sosifondaha babaleka bathi thwi. Hayi labantu bebengcela thukutsha. Igama lami le. Hosting a party. Are you hosting a funeral? Or you hosting a wedding? For the best sound system, call J Entertainment. J Entertainment, the sound providers you can trust.